and ekhaya kwakungasele umuntu omdala. Kwakulele nje lengane yami nalengane yomntana bhuti wami. Lengane yomntana bhuti wami yona inonyaka, le yami nabo 10 weeks. Qhamuka umntwana wathi anti umntwana uyakhala. Nami ngiyamuzwa uyakhala mangilapha phezulu. Ngiyehla. Ngisathi ngiyehla uyathula umntwana. Mangifika endlini, ngifike ngihlala phansi. Ngithola ukuthi sowuthule. Ngihlala phansi ngithatha ifoni. Ngiba busy nje ngefoni kancane ngicheck WhatsApp. Sikhashanyana ngithashi ngoba seku 12:23. Futhi ushone nge-8 July, ngamthola nge-23 April. Ngithi athi ngimncelise. Yabona into engayibona lapha ayipheli inhlizweni yami namhlanje. Ngathi mangithi ngiyamphendula umntwana ulele ngempumulo, uphuma igazi ngamakhala. Igazi ngibathe ngiyamemeza emihle, hayi emihle akaphenduki, respond next. Ngibathe ngiyampress esiswini next. Ngimemeze ngithandaze lapha ngikhale next. Umntwana akazange azavuka emihle kuze kube manje. Kufike umntana bhuti wami athi hayi anti asimphuthumise eclinic. Siye eclinic, masifike eclinic tholala ukuthi umntwana useshonile. So loyo bekumntwana wesi-8. Bangishonela. Ophilayo yiloya ubaba afika kimi ngephupho wathi angiye kuphi uma ngifuna ukuba nomntwana. So after lokho ngiphinde ngarelaxa ngoba bengitshela ukuthi umntwana uzoba right. Bengitshela ukuthi sewayilungisa lento ayinginikeze yona seku right. Mangilokho kwenzeka so kodwa manje ngiyamangala. Okungimangaza kakhulu iloko kwa Emihle ngoba uEmihle akazange aze agula. Angikaze ngemise eclinic ngemisela ukuthi unomkhuhlane noma unani. Ngambeka nje. Noma wafike waklinyeka lapha noma kwaba khona into yamklini angazi kwenzakalani ngoba okuthusa kakhulu ukuthi mangabe samyise emoshali wabuya ngakusasa. Noma uEmihle esebuye ebox emoshali wayeloku ephuma igazi ngamakhala still. La esidini nangapha wayengathi ushayiwe. La phezulu entanyeni wayiphukile nje ukuphuka intamo yayiroundela. So angazi ukuthi yini eyamphula lapha erondweni, angazi ukuthi kwenzakalani.